Lesgeza indaba zo-1KZNTV fundelo samukeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usuku namhlanje. I-I-Natu ithi-ke ilindele imiphumela emihle kamatikuletsheni uphume phambili ke ecaleni umholo Apemo kanti-ke uvelile osola ngokubulala isoka likadadewabo. Nakuba kunyaka ophelile ka-2023 ube unyaka onzima ezikoleni nakothisha njengoba bebefuna ukukhokhelwa imali yabo, inyunyana kuyothisha National Teachers Union I-Natu ithi-ke ilindele imiphumela emihle kamatikuletsheni njengoba ke kulindeleke iphume ngomhla zi-19 kuMasingana ngenxa yokusebenza ngokusikhandla kothisha. Sezihubela sakushe kutheni abafundi bebebhala izivivinyo zikamatikuletsheni ngonyaka odlule bathola imiphumela yabo kule nyanga. Nakuba beziningi izinselelo ngonyaka odlule okuhlanganisa ungakhokhelwa kothisha imali yabo ngesikhathi, kodwa inyunyana yothisha i-National Teachers Union itilindele imiphumela emihle kamatikuletsheni. Siyazi ukuthi kube nezinkinga ezibenkulu kakhulu eminyangweni wezemfundo ikakhulukazi KwaZulu-Natal, kodwa sikwazile ukuthi sinavigate through lezo inkinga siwothisha, ngakho silindele imiphumela emihle kakhulu. Siyazi ukuthi kube khona inkinga yemali ayingafikanga ngesikhathi, kanjalo sanenkinga futhi yemali bekufanele ngabe ingena ezikoleni ukuze kugraniwe ikole, okwenza othisha basebenze kanzima kakhulu. Nakuba khambe kahle ukubhala kwezivivinyo, kodwa ukubonakala kwesigameko zabanye bothisha bezama ukuphazamisa ukubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni, inathi ikhahlele ngezinyawo zombili lokho. Sibonge kakhulu kubazali, sibonge kakhulu kothisha. Kuyihlazo elingakaze libonakale ukuthi kungaba khona othisha abaphazamisa ukubhalwa kwezivivinyo ikakhulukazi zokuphela konyaka. Sakhala kakhulu ke si-National Teachers Union ukuthi leyo nto akufuneki kungabi yenzeka, ngabe uhulumeni uyangenelela ngoba kubugebengu lokho ukuphuca izingane ilungelo lazo. Uma uphazamisa umuntu ebhala i-final exam wena usayibhala ngoba uxabene nomqashi, zikhona ezinye indlela ekungafanele zenziwe ukuthi leyo nto ingaphinde yenzeke. Le nyunyana ithi kubuye kuzoba nezinselelo kulonyaka njengoba kulindele ukuthi zivulwe izikole, kwazise ezinye izikole azikayithola imali yokuthenga izinsiza zokufunda, kanti ezinye azikalungiswe emva kokukhahlamezeka ngenxa yesiphepho. Okuthanda ke ukungehli kahle nesicabanga ukuthi ngase kuyidala inkinga njengoba kuzovulwa ezikoleni ukuthi imali yokuthenga i-stationery LTSM ayingenile ezikoleni ngendlela bekufanele ngabe ingene ngayo. Ngakho ama-exercise books sikhuluma nje awanele asezikoleni ngoba labo abayewe bafakelwe imali kuma-account abo bafakelwe imali ezincane, khona nje esinye isikole sithola imali ya ku-120 kodwa sinika u-80 kuphela. Manje siyabona ukuthi ngase ngaqaleki ngendlela, kodwa siyethemba ukuthi umnyango ukhona ozokwenza ngoba uma bengakwenzi lokho babeka engcupheni ikusasa lezingane ikakhulukazi izingane izobe yifunda kulonyaka. Awukwazi ukuthi umnyango unike i-stationery esincane ufica ukuthi mhlambe othisha bagcina benenkinga yokuthi bacela abazali ukuba bathenge. Nami ke ngenhlahle zami izingane ke ifunda kuma public school ngiphelile ngithenga ama-exercise books, okuyinkinga ke ngoba iqembu elibusayo nohulumeni bathi ba prioritize i-education. Manje lento isibuyisele emuva kakhulu ukuthi ke kusho ukuthi ayisekho free and compulsory i-basic education. Izikole kulindele ukuthi zivulwe mhla zi-17 kuMasingana, kanti imiphumela kamatikuletsheni yona kulindele ukuthi iphume mhla zi-19. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Inkantolo enkulu eMgungundlovu ilichithileke icala lokuxoshwa ngumholi weqembu Apemo Mlotsho ophinda kabe yimeya kumasipala uKhahlamba. Lokhu ke kuza emva kokwezikhalazo zokuhlala kwingqungquthela ukukhetha kobuholi obusha bukazwelonke ngenyanga edlule njengoba ke abanye bebengeyona ingxenye yayo kanye nokunye. Emva kwesikhathi esingaphansi kwenyanga eyodwa kuhlale inkomfa yokukhetha ubuholi obusha be-Apemo, sekube nomsindo wangabonye ngasolinye njengoba olunye uhlangothi lungahambisani nokuhlala kwayo lonqongothela abathi bona bebengeyona ingxenye yabo futhi abahambisani mayelana nokukhetha kaVuk'uzitha Mlotsho ekuthina bengumholi walo leli qembu emva kokubamba isikhathi esingaphezulu konyaka selokhu leli qembu lasungulwa. Okunye bekade bemsola ngakho udaba lokuthi
unamakhadi amabili obulungu beqembu Apemo kanjalo ne-NFP ngakho ngalokho bafuna ukuthi axoshwe kuleli qembu kanti lokho bezophinde kolele ekutheni bumphuce nesikhundla sokuba imeya kumasipala uKhahlamba. Osukwini la izolo kube sekungena icala njengoba uhlangothi likaMlotshwa belikade lifuna ukuthi lolu hlangothi lungahambisani nabo luchithwe enkantolo ngoba beseziningi izinto ebesezenzekile ebezwakalisa nokuxosha uMlotshwa kulona leli qembu. uMlotshwa uthi yena kudala ashiya kwi-NFP ngakho ingamampunge yokuthi usanamakhadi amabili ekuthinta nalo le-NFP. I-NFP ngaresigna kwakumhla ka-23 August 2021. Ngaresign as a member ye-NFP, ngaresigna as a whip wama-minority eParliament, ngaresigna as a member yeParliament e-legislature yaKwaZulu Natal. Lokho kwangibeka ukuthi ke ngumuntu nje omele onelungelo lokwenza noma ngayini. Angiphindanga ke ngahlangana ne-NFP. Kodwa abantu be-NFP siyahlala sixoxe sihlangane sikhulumele sibingelelane alikho icala kuloko. Echaza kabanzi mayelana nokuhlala kwengqungquthela uthi lona lolu hlangothi lungahambisani naye lwehluleka ukuhlanganisa noma ukuvotelwa emagatsheni abo lokho bekade engakwazi ukuthi kubanike izikhundla ngesikhathi sekuhlala ingqungquthela. Ngosuku lwe-conference bafika kwi-conference. Kwi-conference ekungena ngoba uyi-delegate une-branch la usuka khona. I-branch ke babengenawo yangabakhethile ama-branch ama-delegates. So ke bangangena ke abanye bangena babo. Sikhuluma ngomnumzane uMajola nomnumzane uMakawu nomnumzane uNgcobo ngoba ibona basayina ama-document. Ethinto amalungu ohlangothi le-Apemo belingahambisani nokhetho koMlotshwa baveza ukuthi kabatholakala ukuphawula mayelana nakho ukuhlala kwecala. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Uvele kafushane kenkantolo yamantshi eMgungundlovu wesilisa obhekene necala lokubulala beyisoka lomshana wakhe uThembelani.Sokhela oneminyaka engamashumi-42 ubudala usolayo ngokudubula bulala uNkosi Ngiphile phakathi obeneminyaka engamashumi-24 ubudala. Kubikwa ukuthi ke wavele waphuma wafike esevulela ngenhlamvu kuphakathi owayenengxabano nentombi yakhe okungumshana kuyena uSokhela. Uvele kafushane enkantolo yamantshi eMgungundlovu umsolwa uThembelani.Sokhela oneminyaka engamashumi-42 ubudala. uSokhela ubhekene necala lokubulala kanye nokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Kulolu daba usolwa ngokudubula abulale owesilisa uNkosi Ngiphile phakathi obeneminyaka engamashumi-24 ubudala obesebudlelanweni nomshana wakhe. Kubikwa ukuthi wezwa ingxabano phakathi kwalezi zithandani ngaphandle komuzwa kubo maqede waphuma akangabuza lutho wavele wavulela ngenhlamvu kuphakathi emlimaza kabi ekhanda ekwathi washonela esibhedlela. Ngesikhathi inkantolo imbuza ngokuthwetshulwa enkantolo uSokhela uveze ukuthi akaceli wanqaba ukuba ithimba limqophe kepha umbuso uveze ukuthi uyahambisana nesicelo seziko lezindaba ze1KZNTV sokuthi uvezele umphakathi ukusuka nokuhlala kwalolu daba. Umbuso ube usulihlehlisa leli cala ukuze umsolwa ezohlinzeka ngelinye ikheli angahlala kulona uma engadedelwa ngebheyili. Kepha wona umbuso ukubeke kwacaca ukuthi uyakuphikisa ukudedela kwakhe uSokhela ngebheyili ngoba usabela ukuphepha kwezimpilo zofakazi kuleli cala. Umndeni obukhona enkantolo unqabile ukuphawula kulolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu Emihle.Owe kuseMgungundlovu.
Onogada kanye nabasebenza umsebenzi ukuhlanza esikoleni ezingaphansi komnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal babhikishe ngaphandle kwamahhovisi alomnyango eThekwini. Umuzi Khumalo kunogada uthi ke sekuphela isikhathi eside esingangeminyaka emine beyitoho bahola ke imali engu-2.3 thousand wamarandi ngenyanga futhi ke basithengela nemfaniswano. Uthi ke sebehambe kwaguga isicathulo bezama ukunxusa umnyango ukuba ke ubazwele. Bakhala ezimathonsi abasebenzi bomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal abangonogada kanye nabahlanza ezikoleni ezingaphansi kwalomnyango njengoba bekhala ngokuthi ke sekunesikhathi eside bengamatorho phezulu kwalokho bahola amakinati. Usaqala ukusebenza from 2019 siholelwa imali o2300 njalo ngenyanga. Bathi siya volunteer ke kubhale lokho kuma payslip ethu. Nemali esihola ayikho njalo ngenyanga. Into esicela kuhulumeni sicela ukuthi uhulumeni asiregister sibe permanent. Sicela ukuthi asiregister sibe permanent. Noma siphume emakhaya kuyakwazi ukuthi njengoba siphuma sihola imali ezohola ama security permanent o 11,000 12,000 kanti abantu abazihola o 2,300. Siyacela uhulumeni asithathe asenze sibe permanent ngoba le mali ayisenze lutho izikole ziyavulwa njengoba ivulwa nje izingane asazi ukuthi sizoyithengela ngani ama uniform. Ngesikhathi leli qeqebana libhekisha ngaphandle kwamahhovisi alomnyango eThekwini iziko lesindaba lihabule ukuthi ke babalelwa ngaphezulu kwa-5,000 sebebonke ababhekene nalenkinga kanti iningi kalikwazi uba ingxenye yembhikisho ngenxa yokusatshiswa othishanhloko. Bathi ke sebehambe kwaguga isicathulo bezama ukuthola usizo kepha kunhlangazimuka nomoya. Uyabona lento eyenzakalayo sizizwa singelutho asikhoni even ukusiza izingane zethu. Uyavuka uyacabanga uyavuka ekseni emsebenzini ungena ngesikhathi emsebenzini uzophuma ntambama so awukho nomunye umsebenzi mhlawumbe okwazi ukwenza eceleni ngoba uthisha omkhulu bawudinga umsebenzi unjengoba unjalo. Isikhathi esisebenzayo isikhathi esisebenza umuntu opermanent ohola imali njengemali. Okwesibili wesisiene la eSouth Africa kunemali uhulumeni ayimisa wathi minimum wage eholwa umsebenzi wala eSouth Africa. Sikholela ukuthi thina njengama South Africans asikho isidingo sokuthi singaze sivolunteer 4 years to 5 years. Lokhu saba ivolunteer kungekho omehluko wenzekayo emholweni wethu. So akusiphathi kahle lokho. Sibona njengabantu abangayizone abantu base South Africa. Asikujabuleli njengamanje ukuba ama South Africans. Laba bakhala nje kuzokhumuleka ukuthi umnyango kanye nabazali uthembele kubo ukuqapha abafundi kanye nempahla ezikoleni kanti njengoba kulindeleke kubuyelwe ezikoleni ngevi elizayo bathi ke bazoqhubeka nokusebenza. Siyafisa uhulumeni asiphendule ukuthi uzosiqasha yini noma uzogcineze kanjani noma siwesta isikhathi sethu ngomahala. Mina nje manje sengidlule ngisho 35 years am 38 years manje angazi uzobe ngisaqashwa kuphi. Ngakho siyacela uhulumeni asilekelele ngoba siyabhala hambisa ama memorandum uhulumeni yonke iminyango asiphendulwa nje besiza la namhlanje ngitsho ka form namhlanje njengoba izikole zizovulwa ngomsombuluko njengoba ivuliwe sebeqalile abanye ama high school bayasebenza sizoqhubeka sisebenze ngoba sihluphekile ayikho into esizoyenza sizosebenza sisebenzele wona le 2.3 ayikho into esizoyenza kodwa sicela uhulumeni asiregister ngeke size siuyeke lo msebenzi siyavuka sene siyawuthanda inkinga nje imali. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango iyephunzile esidabeni se-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asike sithi ishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze-1KZNTV nazi ke okuyizona ehamba phambili namhlanje. I-Natu ithi ke ilindele imiphumela emihle kaMatriculatsheni uphume phambili ke ecaleni umholo Apemo kanti ke uvelile osola ngokubulala isoka likadade wabo. Bawubekeke njengomkhandlo nakekelayo ophinde ke ubeke imfundo phambili othishanhloko bezikole basemsinga lokhu ke kulandela ke emva kokuba umasipala omsinga oholwa ngumeya uDokotela Felenkosi Sikhakhane uhambeleke izikole zamabanga aphezulu njengoba kwaMatriculatsheni usubuyele ezikoleni umeya ke udlulisa amazwi okubagqugquzela kuba bazimisele njengoba ke kuyibanga lokugcina imfundweni yabo uphinde ke wanikezela ngokudla kulezi izikole. Umeya kaMasipala umsinga uDokotela Felenkosi Sikhakhane uhambela izikole zamabanga aphezulu ezakhela umsinga njengoba uMatriculatsheni usubuyele ezikoleni. Lokho kwenze ngenhloso yokugqugquzela abafundi ukuba bazimisele njengoba kuyibanga labo lokugcina emfundweni yabo. Inhloso ukuba sikhuthaze imfundo enganeni zethu. Phela uzokhumbula ukuthi umsakazi
eminyakeni edlulileyo emdala thina sivele kwaziwa nje ukuthi emsinga uvela uphume uhambe nje uyofunela umsebenzi eGoli, thola umsebenzi ubuye ube indoda kube kudliwe ekhaya kuphele lapho. Kanti isikhathi sishintshile manje, ngakho ke sihambe sishumayela lelo vangeli ukuthi abantu abethu laba sebesekoleni abafunde ngempela, balalela othisha babo. Sibonga ke futhi nakothisha, uzokhumbula umsakazi ukuthi azikakavulwa izikole, kodwa othisha badele amakhaya abo bathi bazokhanyisa ilambu elihle endaweni yakithi. Ngakho ke nathi njengabaholi bomphakathi sisondelele ukukhombisa ukuba supporta ukuthi lokho abakwenzayo kuhle, sithi abaqhubeke bakwenze, baqhubeke njalo bafundise izingane zethu kahle. Nazo ke sizokhuthaza futhi njengoba silanye sizokhuthaza ukuthi phela sibahloniphe othisha njengoba behlonipheke ngempela kube bashiya amakhaya abo isonto lonke bezolihlala la engabe bahleli nemindeni yabo kungenxa yokuba bethanda lezi ingane. Kube sikhulume nazo ukuthi aziwuthanda umsebenzi wazo, zifunde noma sezisemakhaya afunde ngoba iyona into yobasiza ekusaseni labo. Uqhube ngokuthi babaphathela ukudla ukuze bengaphazamiseki ngenxa yendlala, kwazisa izikole zikavulwa ngokahulumeni. Ukuthi leli sonto abalithathile yisonto elingabaliwe kuhulumeni. Ngakho ke sokufanele ukubone thina njengabazali nje ukuthi izingane zethu zidlani nothisha bethu badlane uma besesikoleni. Ngakho ke sibaphathele obazokudla kuleli sonto lela basebenza ngalo. Asicelwe umuntu ukuthi mhlambe bacelile, kodwa ngoba sibambisene nabo othisha futhi nathi sinazo izingane ezifundayo kulezi izikole, sibone kusifanele ukuthi cha akube khona esikuvezayo okukhombisa ubunye nokuthi siyabona nathi ukuthi bazotakula thina. Kanti omunye othisha nhloko uveze lo masipala njengonakelayo futhi oqhakambisa kakhulu ukubaluleka kwemfundo. Sibonga kakhulu kumasipala wethu wasemsinga onakekelayo, obeka ezemfundo phambili. Siswele imilomo yenkulungwane yokubonga. Kuningi osenzela kona umasipala ukuthi siholwe ubuholi obubeka imfundo phambili. Siyasiqhenya ngomasipala wakithi. Siyabonga ngokudla njengoba sheshe savula ngenhloso yokuthuthukisa imiphumela. Sezizothi ziyafunda izingane ziyadla, kukhona okungenayo esiswini. Sidlulisa ukubonga kakhulu kubaba uMboma nethimba akasebenzisana nalo. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eMsinga. Bathola-ke kanzima abashayeli bezimoto abasebenzisa umgwaqo P284 ohlanganisa-ke ezinqoleni kanye nePort Edward njengoba-ke ugcwele imigodi abathi-ke ilimaza izimoto. Lo mgwaqo-ke usezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Abashayeli bezimoto abakhulume-ke neziko lezindaba bathi-ke lo mgwaqo usuke wakhipha nezidumbu njengoba kwesinye isikhathi umshayeli uma ethi ubalekela umgodi avele-ke ashayise umuntu ngephutha. Abashayeli abasebenzisa umgwaqo P284 ohlanganisa izinqoleni kanye nePort Edward bathi bathwala kanzima uma besebenzisa lo mgaqo olimele ogcwele izimbobo. Lo mgaqo womnyango wezokuthutha kanti usukhiphe nemiphefumulo. Abashayeli bayazikhulumela. Siyahlupheka kakhulu la ngendaba yokulimala komgaqo njengoba umgaqo njena nje ungalungiswa kangangoba kule ndawo engime kuyona seke kwafa umuntu la, izimoto zizama ukubalekela lemigodi le ebonakalayo la. Yagcina imoto ihambe yoshaya umuntu yambulala ubaba uXaba ngalena ebesikade siphila naye. Imoto senze ama wheel alignment dadewethu 2 months kufanele uhambe uyokwenza imoto inazo ngani wheel alignment imoto iphumile ya. And makugcwele amanzi asiyiboni ngayona lemigodi lena ke manje makuthiwa kunamanzi. Ugcina uthi uyabaleka uthi ubaleka umgodi kanti uyongena emgodini ngoba kugcwele amanzi. And wonakele nje ukubheka le mgaqo. Uthi noma bezama ukuvala lezi imbobo kodwa benzi ngendlela okuyiyo. Siyacela impela kweziphathimandla ukuthi zingake zisiza ngoba manje vele kufika abantu labafike bathi bayavala bavela bavale njengamaphara la bayavala kuyagubhuka. Siyacela kakhulu. Omunye umshayeli uthi kungalungiswa kwalomgaqo kubalimaza kakhulu njengoba nendawo yabo igcwala inkungu kanye nezimvula ezenza zingabonakali lezi imbobo. Inkinga sibheke nayo emotweni la okokuqala nje izulu limbi. Njengoba lembi izulu zonke izinsuku akuhambeki inkungu kuyanetha
ama-pothole awusawabonike lapho inkinga nje enkulu even emini noma kunje kuyafana ngoba imoto uthothi imoto ivika i-pothole ishayisa umuntu ivika i-pothole ishayisa imoto sekuyingozi leyo eminyangweni kwa-Department of Transport siyacela abantu basilungisele ngoba akunakali ilokhuza kuphela imoto ziyanakala ingozi ingane yabo nje wakuvula ikole nje manje fa uvika ingane uvika imoto yabo lonto leyo isakhamuzi sakule ndawo naso sinxusa ukuthi kulungiswe lo mgaqo sabe sesiveza ukuthi sake sabhalela nongqongqosho wangaphambilini sicela ukuthi ulungiswe izimoto zihamba kabuhlungu zihamba ngokuvikana siyafisa ngathi ke ungalungiswa lo mgwaqo ngoba uyingozi kakhulu abantu bahamba ngezimoto nje ebusuku baphantshelwa amathayi ngomgqibelo nje kade omunye ilalisele ekhaya imoto iphantshelwa amathayi uyingozi kakhulu ngoba sekhona nabantu abaningi asebeshayisekile la emgwaqweni izimoto zivika imigodi bese zishayisa abantu ngike ngafonela ungqongqoshe osowadlula ngimazisa kalomgwaqo wayesethi ngamshuthela izithombe wayesethi ufuna maweziwe kabusha lomgwaqo ngoba somdala ngoba nami wakhuwa nje kangisemncane kakhulu iziko lezindaba lizamile ukuthinta umnyango wezokuthutha esifundazweni ukuthola ukuthi ngabe zikhona yini izinhlelo zokulungiswa kwalomgaqo imiyaleza bebethunyelelwa yona abazange bayiphendule lo mbiko benwethulula uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisezinqoleni kwaDlovinga Usalokhu-ke eqhubeke njalo nokubeka ebalazweni lomhlaba izwe laseNingizimu Afrika uthisha wezibalo nezesayensi waseRichards Bay uDokotela Khangelani odumeke ngokufundisa izibalo nesayensi ngokuvumisa kabafundi ngoma uSibiya-ke usewole izindondo ezingaphezulu kweziyisithupha kanti-ke uqokwe njenge-Most Outstanding Educator, Most Inspiring Global Teacher kanye-ke ne-Outstanding Educational Influencer ka-2023-2024 ezweni laseCanada kanye naseDubai. Usalokhu-ke eziwole njalo izindondo emazweni uthisha wodumo lokuvumisa izingoma emefundisi uDokotela Khangelani waseRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya uSibiya kwesewabanga uthisha uvelele wezibalo nesayensi umhlaba wonke amahlandla amaningi esigabala-ke nasezweni laseDubai kulokhu-ke uqokelwe kuma-3rd Asia Pacific Global Teachers Awards ase-Canada kumkhakha we-Most Outstanding Educator nokuyilapho-ke edle umhlanganiso wabuya nayo nebibanjalo-ke esikhundleni zokuxhumana ngesonto eledlule kanti-ke eyesithathu i-Global Educator Summit ka-2024 ezokuba seDubai ngalo leli sonto longomhla ka-14 kuJanuwari ku-2024 kumkhakha we-Outstanding Educator Influencer 2024-2023 uSibiya-ke uthi kunethemba lokuthi-ke uzobuya nayo yonke lemqomelo njengoba-ke esevele eke wawina ngaphambilini emazweni Sutama award la nginominate amazweni amathathu kuleli viki esisuka kulona mhla ka-5 nginominate eCanada as a best global educator kwase kuthi ke ngaphinde leyo sengiwinile ke ngoba biyenziwa online ezisikhuluma nje ngisendleleni ebheke eUSA eNew York ngiphinde nganominatewa khona as a best inspiring educator and nakhona ngineshow ukuthi ngizofike ngibuye nayo ngenxa umsebenzi omuhle umuntu awenzayo bese ngithi mangisuka lapho ke bese ke ngehlele eDubai mhla ka-14 ngiphinde nganominate nakhona as a best influencer ubevame ukuwina kakhulu kuma awards eMaths neScience kodwa ke kulokhu uthole lokuba i-influence uthi ke lokhu kukhombisa ukuthi ke usesebenze kakhulu nabanye ke sebebuyeleka kuyindlela okufundisa futhi ke usekhande namathuba omningi omsebenzi njengoba ke enezikhungo lapho enza khona afundisa khona abantwana esebekwazile ukuthi ke othisha baqashwe futhi ke bafundiswe kuzo lezi ikhungo qala bengivama ukuwina kakhulu as a best teacher for maths and science ngoba ke bengisemandla kakhulu ekufundiseni so ke into esengiyenzile umuntu usaqhubeka usafundisa kodwa kakhulu manje sengifocusa ukudevelopa othisha ukutraina kakhulu othisha that's why manje mase ngiwina ama awards sekuba ukuthi ke sengiwina lana thothi angama influencer ngoba sebebaningi othisha banama classes baningi othisha benza ama cross night baningi othisha benza ama camp even I teaching approach umuntu ayisebenzisayo yokucula mothi uyangena nje kuma social networks you can see othisha baculisa ingane ziya enjoy so baningi abantu asebeyithathile approach yokuthi mawufundisa umntwana bayothanda umculo uSibiya uthi ke izizeke noma phephezelelisile iflag lakuleli kodwa ke kusanengqinambe ukuthi ke
uxhaso akalitholi ngasekhaya ubesenxusa labo bakwaziyo ukuthi bafake isandla bamekelekelele ngeindleko njengoba ke zonke suke ibhekene naye uma ke ezoya kulamazwe. Sisenayo inkingana ethi eSouth Africa ngizothi asikayithathi i-education njengento ebalekile. Kwamanye amazwe mabe nominatiwe babangwa ukuthi xhaswa kanjani ukuthi belekeleleke ekuthenini befinyelele kulawo mazwe ukuthi ba-nominatwe kuwona ngoba into ebakhona ma unominatiwe lapha ya abakhokheli i-transport nandlela yokudla ukulala kusuke kubiza ukuthi njengoba ngihamba nje ngizobe ngikhokhe more than 200,000 ngoba funeke ngikhavele yonke into ukugibela ukuhlala yonke into kusuke kubiza ukuthi ngizenzele kodwa ekugcineni sisuke sazi ukuthi sikhuphula i-level yase South Africa ngoba ke sifuneke kube ukuthi eSouth Africa iyaziwa eDubai ukuthi eSouth Africa bakhona abantu abenza kahle. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona ke indaba ze1KZNTV nazi ke ebekuyizona ebeyihamba phambili. I-I-Natu ithi ke ilindele imiphumela emihle kamatikuletsheni uphume phambili ke ecaleni umholo e-Apemo kanti ke uvelile osola ngokubulala isoka likadade wabo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.64 emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.48 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.80 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lona ke u-$2,034.53 i-ounce wolongahliziyo wona u-$76.80 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Unozintike weqembu lesizwe Bafana Rowan Williams usenxusa abantu bakuleli babaleseke kakhulu kwenaqala leli qembu njengoba ke lizobamba iqhaza komqhudelwano wamazwe asezwenikazi eAfrika ezobanjelwa ke Ivory Coast. Ibafana ke izovula lo mqhudelwano ngomdlalo onzima neMali ngolesibili ke ngehora le-10 ebusuku ku Group E. Amanye kamazwe aqhathwe nawo kuleli iqoqo iTunisia neNamibia. uWilliams uthi ke yize bengekho kuyiqoqo enzima kakhulu kepha ke bakudinga ukwesekwa ngabantu bakuleli kulemidlalo benze njengoba benzile nakuyiqembu lebhola lombhoxo elisanda ke kunqoba indebe yomhlaba amapokopoko. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sizohlangana kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile